Let's go. Angifuna ukuthatha isikhathi. Hey. Ninganishayi lapho kufanele. Practice shot. Malikan. Eyes on the ball. Okay, keep your head down and follow through. Head down now, Head down. And then you do a roller, go straight back, straight back, straight back, straight back. You can't allow me to go near us. Immediately go apart. Straight back, straight back. Exactly, nje usuku emengo magagamela mfana. Uyalazi. Isniper ngiyakadlulele. Asambe nawo ukufundisa. Ngisawubona usulayini ukuthi uhamba kanjani. Ngakufundisa. Straight and firm. Nganga carry player phela. Even country club betha ngisawubona naye. Yamanje When I do it, you complain. So can I left in it? Right? No. Up. Hey, Lele, Hey. Ngizokuhamba la kuwe ngibasha. again. Ow, it just lost me. The TV. Hop on. Wakashaya komanda. Yashaba le yankunzi lapha yangihalisa. Ayashaya lo. Hit the ball.
Nansi ya. That's it, yes. Unani lapho. Bathi ngicela nibabhale phatholo. Shaya ke liyangena. Hey kwangaba wena. Hey. Bafuna bona Akinike ni chance so let ticket. Ngeze ukuthuza la. I'll manage that. Good one. Das ist mal. Long show yebo baba. Masaqalele ukudlala lana siya. Iphetha polisi yabakandala. Iphetha polisi yabakandala. Wena unothemba? Yeah, Wow, kulungile. Mfana. Mfana, uswele mfana. Uzeka mfana. Ngicabanga ukuthi wrong mina ngicathi ukhuluma kahle kodwa kunayivi Ukhuluma ngabi sasa yamsola nosikani kodwa kuyashika ukuthi nayo impahla ethuni ithuni la Khona la. Ukuthethe. Wait. Ngobongani. Mangabe ngithi ngibuza ukuthi uPhusipho